Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kubabunzibande okubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu kuba phinda sipho usuku olufana nalolu. Usuku oluyingcebo kithina, usuku oluyigugu lokwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Uthi uJesu mangisebenze kusesemini ngoba kuyeza ukuhle lapho kungesebenze umuntu. Uma inkosi yethu, inkosi yamakhosi yabona ukuthi mayisebenze kusesemini, sihlaleleni thina singasebenzi? Hayi, ngiyayibuzela nje, uhlaleleni ngempela wena? Umenzeleni uNkulunkulu namhlanje? Noma-ke uzomenzelani-ke ngoba usuku alikapheli? Uzomenzelani ngempela uNkulunkulu? Ongixoxele. Awazi. Inkinga-ke leyo. Hhayi, asibonge kakhulu kubo bonke abaletha abantu, uNkulunkulu anibusise. Siyabonga kakhulu kubo bonke abaletha abantu. Ngiyacela siye ezwini lenkosi ngoku kaJohn chapter 17, umkhuleko wenkosi yethu uJesu Kristu. Sofunda uverse 20 noverse 21. Sikhuluma ngobunye kuKristu. Kufundeka kanje: angiceleli laba bodwa, kepha nalaba abakholwa yimi ngezwi labo. Verse number 21, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena Baba ukimi nami ngikuwe, kuba nabo babe kuthina ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Sikhuluma-ke ngomphiko uKristu kulezi iy'nsuku. Sikhuluma ngongenamthetho okufanele ambulwe. Sinemibuzo-ke othi ubani lo ovimba ongenamthetho, ngoba imfihlakalo ongabi namthetho isiyasebenza, kodwa yena uqobo ongenamthetho akakaqhamuki. Lokho ongenamthetho umphiko uKristu. Sizofunda-ke abaseThesalonika besibili uverse 5 kuya kuverse 8. Anikhumbuli yini ukuthi ngisekhona kini nganitshela lokho na? Verse number 6, senikwazi ukumbambezelayo ukuze ambulwe ngesikhathi sakhe. Verse number 7, ngokuba imfihlakalo okungabi namthetho isiyasebenza kuphela ukuze kudediswe yena ombambezelayo manje. Verse number 8, lapho-ke uzokwambulwa lowo ongenamthetho eyakumqeda inkosi uJesu Kristu ngomoya womlomo wayo, imchithe ngokubonakala kokufika kwayo. Umbuzo-ke uthi ubani lona na? Nansi nje into kufanele siyiphendule. Kodwa-ke izothatha isikhathi ngoba ithatha isikhathi. Yonke-ke into enhle neyikhwalithi ithatha isikhathi. Ngakho asilandelane nje, silandelane, sifunde, sizwe izwi lithi ubani lo vimbile, ngoba uvimbekile ongenamthetho. Ubanjwe ukuthi kufanele kugudluzwe lo abese yasebenza officially. Njengamanje usasebenza ngokuntshontsha. Sishilo sathi khona abaphika uKristu ababekiwe emabandleni uSathane, bakhona emsebenzini esisebenza kuyo, bakhona komakhelwane, ngoba bezophazamisa wena njengomntwana kaNkulunkulu. Bakhona babekiwe, kodwa siyambonga uNkulunkulu osipha ukunqoba ngendodana yakhe uJesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu osipha ukunqoba ngaleli gama. Kukhona ubufakazi uma ungakabuzi obuzofika. La umntwana kaNkulunkulu ethi uhambe wayoma phezu kwesiphethu samanzi. Ngizamile ukuthi sibufake na ku-YouTube. Bekunesiphethu uma ngixoxa kafushane kwamakhelwane. Sidala nje lesi siphethu. Sithe sisuka sasiqhubuka sehla, kusho ukuthi amanzi akhona ehla afuna ukuza kwakhe. Bekunendlela phakathi kwakhe nomakhelwane, basakwazi ukuhamba baxova udaka sebengena egcekeni. Okungukuthi-ke mhlambe bezobhidlika nezindlu angazi, kodwa nje isiphethu bese singena impela. Uthi wahamba wayoma phezu kwaso, wabiza igama lenkosi uJesu, wathi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Hhayi wathi uJesu Kristu inkosi, wathi isiphethu suka la. Yabona yonke indalo iyalazi igama lakhe. Uthi ithe mayobheka ngakusasa kwase komile singasekho isiphethu. Nabantu abasahambi
egcekeni kwakhe. Kodwa wathi God we serve. Unjani kanti lo Nkulunkulu? Wakhala abafundi kuMark chapter 4 verse 41 bathi kanti ungubani lo? Nomoya nolwandle kuyamthobela. Hayi mntaka baba weze ekhaya lezwi. Ngiyakumema mina. Ngene ekhaya lezwi. Ufunde izifundo. Ufunde ukuthi kuhanjwa kanjani ngobungcwele. Bese ukwazi ukukhomanda indalo noma ushilo uJesu. Wathi nihlusha ukuthi nokukholo okuncane. Uma beninokukholwa ngangenhlamvu yesinapi, benizothi kwintaba sumbuka uphonse kolwandle ikulalela ikwenze. Ngoba indalo leya wena phela kuwe ngaphakathi sekuphila odale yona lento. Mawukhuluma kuyenzeka ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Hayazi mawukhuluma abantu angazi inkinga yabo yini. Bathanda ukukhonza okudaliweyo kunomdali. Kanti thatha umdali umfake ngakuwe ngaphakathi. Usubone kwenzela imangaliso. Ukhuluma izwi kwenzeke. Ingani kumahubo lisho kahle lithi ngonkulunkulu abancane. Angithi singabe uNkulunkulu abancane ngoba uyena uNkulunkulu usizalile. Phela manje isibongo sakho wena owakwamhlongo. Umhlongo uzala umhlongo. Nonsibande uzala unsibande. Yayibona lonto. Uma ke lapha kumaHebheru 12 verse 29 lithi uJehova ungumlilo oqothulayo. Uzozala imililo eqothulayo. Yikho ke lithi thina singamalanga bomlilo. Yayibona lonto. So ke uma wena uyindodana kaNkulunkulu, uma wena ungumntwana kaNkulunkulu, uzokhuluma izwi lenzeke. Ngoba uJesu wayeyindodana kaNkulunkulu seyiyo namanje wakhuluma izwi hamba emhlabeni kwenzeka. Uthe siyoyenza imisebenzi efana neyakhe size senze nengaphezulu kwenziwa uyena ngoba yena uya kuBaba. Uyosicelela uphiwa amandla ezulwini nasemhlabeni. Akwaze kwamnandi ukukholwa. Kube ngiyazenzela ngabe uphenduka wonke umhlaba uze ubumnandi engibizwayo bokukhonza uNkulunkulu ngobungcwele. Sikhuluma izinto zenzeke njengobaba wethu okhuluma izinto zidaleke. Usinikezile lawo mandla. Awahamba lo mama wamaphezu kwesiphethu wabiza igama eliphezulu amagama onke. Laguqa khona amadolo ezulwini, ayaguqa emhlabeni, aguqa ngaphansi komhlaba, kuguqa iziphethu, kuguqa ama-fountains, kuguqa yonke into kuleli gama. uJesu Kristu inkosi. Bese kuba khona abazomelana nalo. Ngishilo izolo, ngohlala ngisho uNkulunkulu mengikhumbuza, bangabaphiki uKristu abamelana nalelo gama nje. Lingathi lisebenzela kangaka bese bakhona abantu abame epulpiti bayothi umbhedo ukuthi uJesu Kristu inkosi. Bathi ningothathekile. Bathi umoya wesikhathi. Umoya wesikhathi kanjani into ibhalwe eBhayibhelini? Nisho ukuthi uNkulunkulu wesikhathi. Kuye kuthiwa uNkulunkulu wesikhathi ngoba ukhona ikhathi zonke. Kodwa hayi ngoba temporary ezofika manje adlule. Negama lethu uJesu Kristu awona umoya wesikhathi. Ngiyamdabukela ukukhuluma lawo mazwi kufanele ngabe uyayisola nje. Uyathandaza, wonile kuNkulunkulu, wone kumoya ongcwele. Asazi noma uyophinda axolelweni kuleli nakwelizayo. Kodwa ke mhlambe emayikhaya ezela ukudla ancenge mhlawumbe uzothethelela. Anoyeka ukukhuluma izinto engazazi. Khuluma okwaziyo neneqiniso ngakho. Ngikhuluma into ongayazi. Ngoba uzozithola usuthuka umoya ongcwele, ungathethelelwa kuleli nakwelizayo. Hamba uyosha neziphingi nezifebe nezihloboni. Ngoba wena unjani? Uyakhuluma nje. Kuvele kuphume nje lapha phansi kwekhala. Awucabangi nokucabanga. Awuthandazi nokuthandaza. Izwi lenkosi libeka icala ithi noma yini esiyenzayo sithandaza. Awukhuluma uvule umlomo ungaxhumananga noNkulunkulu. I-approve into ofuna ukuyikhipha phansi kwempumulo yakho. Asidlule sikhuluma ngomphiko uKristu. Kwazi kwamnandi ukhonza uNkulunkulu. Kumnandi kube ngiyazenzela ngaba kuphuma umuntu ekhaya lezwi. Kube ngiyazenzela ngabe ngiyabafaka ngobuningi babo abantu emhlabeni bezozwe ubumnandi engibuzwayo nawe uhambisana kanye nami obuzwayo.
nawe ongowasekhaya ezulwini. Kusho njalo 1 John chapter 4 verse 5 and 6. Uthi okungebona abasezulwini abasizwa, abezwa nje ukuthi sithini. Ngoba kanjani? Akusibona abasezulwini, hhayi abasizwa. Wena kongizwayo, ikholwa ukuthi uyabuza ubumnandi engibuzwayo. Mhlawumbe futhi wena ukuzwa kakhulu kunami. Sibonge, silinde ukuya ekhaya ezulwini bafowethu. Indlela esimlinde ngayo uJesu. Simlindile. Sifuna ukuya ekhaya ezulwini siyophumula la kungasekho khona ukona. Sesilifundile-ke leli zwi. Sizobuyela-ke laphaya. Sesizobuka amabandla manje. Sesibukile sithe zintathu izinto eyodwa kulezi ey'ntathu okufanele zigudluke ukuze umphiko uKristu ambulwe. Number 1, ohulumeni. Sesikhulumile ngohulumeni. Number 2, umoya ongcwele. Sesikhulumile ngomoya ongcwele. Sesizokhuluma-ke manje ngebandla. Ngebandla, umzimba kaKristu. Kungenzeka yini kufanele kugudluzwe ibandla na? Hhayi, umbuzo-ke lo. Kungenzeka yini kufanele kugudluzwe ibandla? Ake sibuke ibandla. Uthini uJesu ngebandla kuMathewu chapter 5? Uyakhuluma ngebandla. Matthew chapter 5 verse 13. Uthi nina ningusawoti womhlaba. Kepha uma usawoti edumele, ubusawoti bovuswa ngani na? Akasizi lutho kuphela ukulahlwa ngaphandle anyathele ngabantu. Nina, wayekhuluma nabafundi bakhe eshumayela intshumayelo yasentabeni. Ukhuluma ngebandla la. Ibandla liwusawoti womhlaba. Kufanele yini ibandla ligudluke ukuze umphiko uKristu ambulwe na? Ngoba ibandla lenza kube mnandi emhlabeni. Ibandla lenza kube nokuthula emhlabeni. Ibandla lenza umhlaba ube yilento esicishe siyamukele noma engamukeleki ngokugcwele ngoba newusawoti womhlaba. Kodwa usawoti uma idumela akasizi ngalutho. Aqhubeke kuverse 14 athi nina ningukukhanya kwezwe, umuzi wakhe entabeni ngesitheke. Nomuntu akasokheli isibane sibeke phansi kwesitsha, kodwa usifake othini khona siyawubakhanzela bonke abasendlini. Athi kanjalo makukhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu ukuba babone umsebenzi wenu emihle badumise uYihlo osezulwini. Now, uma-ke leli bandla eliwukukhanya kwezwe ligudluzwa, kusho ukuthi kuzoba njani emhlabeni? Kuzoba mnyama. Ubumnyama kulona yini ithuba elihle elikhombisa ukuthi umphiko uKristu useyambulwa, ngoba kumanje imisebenzi yobumnyama iyasebenza, imisebenzi yobumnyama iyasebenza, kodwa bengakambuli umphiko uKristu. Umbuzo ukuthi-ke akulona yini ibandla? Ngoba ibandla liwusawoti womhlaba. Ibandla uma njengoba kade kusokhwethwe nje kuphendukelwe emabandleni kwathiwa sicela umkhuleko, sicela umkhuleko. South Africa yonke bekukhulekwa ngoba ibandla liyini? Liwusawoti womhlaba. Mase kuqhamuka iy'nkinga ney'ngqinamba balikhumbula ibandla. Ngiyakhumbula kusadwele leya nto kuginqa kwey'moto kakhulu amadevil worship aze eziginqa kwaphendukelwe ebandleni kwathiwa ibandla likhuleke. Kwakhulekwe enhlanganweni zemigwaqo la lichitheka khona kakhulu igazi kwathi damu. Yalibona ibandla liwusawoti womhlaba. Kuvalwe ibandla ey'koleni. Kwenziwani? Wabuya umhayizo, kwahayizwa. Namanje kwezinye iy'kole abamukelwa befundise eziphethwe abophiko uKristu. Ziyahayiza iy'ngane zakhona. Buyisa ibandla esikoleni. Buyisa abefundisi esikoleni. Uzobona wena kuyaphaswa. Amadevil worshippers awanathuba. Phiko uKristu omshosha phansi akakwazi. Kungebe yibandla nje elivimbile namangazi. Ake siqhubeke sibheke. Sithini isikhathi 14:33. Uthi-ke uJesu, nina ningusawoti womhlaba, kepha uma usawoti edumele, ubusawoti bovuswa ngani na? Ibandla kufanele lidumale. Ibandla kufanele lahlekelwe ubusawoti. Ibandla-ke abantu abahlanganisiwe bebaningi.
Ungafani-ke wena nezambane elibolile elizobolisa wonke esikhwameni. Ngakho-ke ibandla uyaliphazamisa wena uma ungengcwele. Ibandla uyaliphazamisa wena. Ngakho uphumela obala uthi qhekelele uhlukane nesono. Uma kukuhlula ukuhlukana nesono, hamba uyodla isono, hamba uyosidla nje uvele uyosha kube kanye. Ngoba uphazamisa umsebenzi kaNkulunkulu. Uphazamisa ibandla. Uyizambane elimbi elizobolisa amanye amazambane. So uzodala ukuthi ibandla ubusawoti balo budumale. Ngoba uthi uJesu kuyovuswa ngani ubusawoti bebandla na? Ngaphandle kwalokho ufuna livele lilahlwe ngaphandle. Kuzolahlwa ibandla ngenxa yakho. Ayixabanisi noNkulunkulu ngoba uzokushaya akukhiphe uma ungazikhiphi wena noma uma ungashintshi. Shintsha, shape up, ube yilento ibandla eliyiyona, ube ngcwele. Uyeke ukwenza imikhuba ngaphakathi webandla. Uyeke ukuphazamisa abantu. Njengoba kuke kwenzeka nje la ekhaya sawukhuza lo mkhuba. Abantu sebeqala ukushela abanye abantu la. Bonke bangene ngokuphika uKristu, ama-devil worshippers. Abantu benza izinto ezingafanele. Kuthunyelelwana iy'thombe ezingafanele la. Webazalwane, akusona isigcawu sikaSathane. Akulona iground likaSathane li. Qaphela ukuthi wenzani ekhaya lethu. Maliqaka ikhaya lethu kungcono uphume kunokudestroya ngoba ngeke umdestroy uNkulunkulu. Ushilo ezweni lakhe. Lapha kuMatthew 16. Wathi ngisho isekela amasango high days ngeke alinyakazise ibandla lakhe. Manje ubani ke wena? Ubani wena? Musuqala nje into ezokuhlula. Ungayiqali into ezokuhlula ngoba uzoshayeka uzuyisonto wazalelwana. Usukwenza into engafanele ekhaya lethu. Mhlawumbe ujwayele amanye amagroup, mhlawumbe niyazenzela khona, angazi. Hayi kodwa la uNkulunkulu esangigcinile ngiphila ngeke. Ngeke. Mina nje kulula kabi ukwenza abaseKorinte bokuqala chapter 5. Ngithatha umphefumulo wakho, ngithatha inyama yakho ngiyinikele kuSathane kukho ukubhubha kwayo ukuze usindise umphefumulo. Hayi ngazidlule. Uma ngibuka isikhathi vele sesiyangiphoqa ukuthi ngabe ngisaya kwelinye ivesi kwenye incwadi entsha ngisase ngigoqa khona la. Ibandla liwusawoti womhlaba. Ibandla lingukukhanya kwezwe. Umuzi osithekile. Uxolo, umuzi wakhe entabeni ngeke usitheke. Ngeke ngibuke nje nala. Baningi abantu abanembono bekhuphuka intaba beyentabeni. Okubuze abake baba nayo ukuthi yahunyushwa leyo mbono yathini. Basentabeni endlu kaJehova manje. Le ntaba lokhu uphupha uyikhuphuka. Le ntaba lokhu uphupha uhlezi kuyo. Hlala kuyo. Intaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa le. Baningi abanaleyo mbono. Balandwa ngayo futhi. Hayi baningi abakhona ekhaya balandwe ngayo. So wena uma ungakazi ukuthi kusho ukuthini. Ngiyakutshela mina namhlanje. Kukhulunywa ngendaba yendlu kaJehova la kubonelelwa khona. Hayi ngoba kuyabonelelwa kule ndaba. Mina ngeke ngikukhohlise. Uma ubulalela lobufakazi obuhlale bungena bukhombisa ukuthi kule ndaba kuyabonelelwa. Ngakho-ke singukukhanya kwezwe siyibandla. Umuzi owakhe entabeni ngeke usitheke. Nomuntu akasokheli isibani asibeke phansi kwesitsha kodwa usifaka othini ukuba sibakhanyisele bonke abasendlini. uJesu akalakhanga leli bandla ukuthi alifihle. Hayi akaliqalelanga ukuthi alifihle. Ngisho ikhaya lethu uqobo alakhiwelanga ukufihlwa. Yikho selidlondlobale kangaka. 7,000 members. Who on earth ever thought of that? Hayi mina ngikaze ngicabanga abantu abo 7,000. Yebo kuthe mangibona ukuthi kuyaqhubeka ngicabanga u10. Ngoba ngisho kanje ngomsankulunkulu uma mhlambe sesigijima ko15 20 ayibo angaze ngicabangeke lento. Namanje futhi angicabangi umqondo wami omncane awukubambi lokho kodwa sengiyabona u10. Hayi u10 singafika kuwo. 2026 ukuvuma kwenkosi even before that singaba u10,000. Ngakho ngicela uphakamisa amasokisi usilethele abantu sifike ku10,000 nawe uziqhenye ngelinye ilanga waba ingxenye yokwakhiwa kwekhaya lezwi lifike kulama members akhona nawe uneshare yakho nawe nomqhele wakho kulomqhele
woze uzidabele. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Sikhuluma la ngamabandla ukuthi akusilona ibandla elivimbe umphiko uKristu, ngoba umphiko uKristu umelene nobunye kuKristu. Hayi, ngicela ukuguqa ngikhuleke. Ngokuvuma kwenkosi sizoqhubeka siphenye amabandla manje, siphenye ibandla ukuthi ibandla akusilona yini. Kodwa-ke sothi mase sibheke konke, ohulumeni, umoya ongcwele sesibabhekile, ibandla sesiqhubeka nalo, sobe-ke sesibheka amavesi asesidirector ngqo ukuthi kahle kahle kanti hhayi sizotshelwa ivesi, asizutshelwa bakwenza ibandla. Ivesi elizosho ubani lo vimbileyo. Ngiyambonga uNkulunkulu, sigoqe sikhuleke. Baba, egameni likaJesu, Baba ongcwele, Nkulunkulu wethu, siyazithoba, siyabonga ngakho konke sesikuzwile. Busisa-ke Nkosi lo naloyo, umbusise Nkosi ngokuthi asithole isibusiso sakhe kubo khona akakuzwayo. Angabi izambane elibolile ebandleni lakho, angabi izambane elibolile ekhaya lezwi, angabi izambane elibolile kunoma yiliphi ibandla lakho Nkosi eliphansi komthunzi welanga masikhuluma ngebandla ngamagama amabandla. Kodwa siyazi ibandla elilodwa elafelwa lathengwa esiphambanweni. Kwangathi ngeke bikho umuntu oyimpande embi, oyizambane elibolile elizophazamisa umsebenzi wakho. Ushilo wathi kumele zibe khona iy'khubekiso, kodwa mayelo eziza ngaye gcono aboshwe, kufakwe itshe lokusila entanyeni aphonse ekujuleni kolwandle. Siyacela-ke Nkosi wandise ukholo lwethu. Siyacela Nkosi ube kanye nathi ngomoya wakho oyingcwele. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa, akekho ofana naye, akekho njengaye. Siyavalelisa ubaba uNzibande, uthi usale kahle. uJesu Kristu inkosi.